Ngicela ukubingelela ngoMango Thobani sangoma esibholonye ezinye esibhola amathamba. Umphathi wekhubalo usandla sensimbi usigobo sentambo ehlizwe ibomvu zamadoda. Ndiratsho bathakathi umanzi olwandle umanzi ababayo. Ke sengimangele nezafazi ezikhona esibomvu. Siyathokoza salikazi hayi ngikhona salikazi ngikhona. Namhlanje ngizoke ngikhulume ngani ngemimoya. Kukhona imimoya ekuthola ukuthi ithi mayize ekhaya ize nani nokungcola. Lokho kudalwa yini? Kuyenzeka thola ukuthi kudala noma ukhona umuntu okuthola ukuthi wahamba emhlabeni. Wathi mahamba emhlabeni umndeni wasola wathi uhamba uyocupha ithuna lakhe. Masulicuphile ithuna lakhe mase thola ukuthi lowo muntu noma eseze ekhaya useyabulala ekhaya. Uyabo ngoba wagcina kuphi ecushiwe. Kuphinde futhi kube khona umuntu othola ukuthi uyalimala noma uyagwazwa noma wenziwani. Mase yandlula emhlabeni, mandlula emhlabeni behambe futhi beye kumelaphi wendabuko befike bocela isicupho ukuthi lo muntu sicela ukumcupha, bemphathisa umese bemthele ngemithi yokuthi lo muntu akavuke azilwele. Lo muntu ke mayesevukile wazilwela kuhambe mase kufanele ukuthi sigezo lesicupho ukhishwe nalo mese ngoba lo muntu lo usezoba idlozi elibi mayeseze ekhaya. Uzoze phethe lo mese eze nalezi zinto lezi ayesetshenziselwe zona ukuthi kana ayibuyiselele. Mase thola ukuthi mayesengena ekhaya usengena usengcolile. Yikho ke abanye thola ukuthi umuntu uthi ebusuku kunezinto ezisicindezelayo thina la ekhaya akuhlaleki la ekhaya thina la ekhaya siyathutha ngoba yini yilabo abantu la abana ababecushiwe abeza manje nalezi zinto lezi ababecushwe ngazo. Kuyenzeka thola ukuthi omunye mayehamba mase bemnika leso sikhala mase egcina ukuthi ekhaya sekuphakama ikhali thola ukuthi wonke umuntu usehamba ngendlela eyodwa kanti lo yamuntu loyana enagcina nemnikeze lo yamese engasawuphucile engasamphuci lo yamese mase sekuhamba senenze njani ekhaya seniyacindezeleka manibiza idlozi lo muntu uza nayo leyo nto leyo segcina ukuthi noma manenza umsebenzi aniboni izinto enizenzayo noma na umsebenzi umani wenza awuphumeleli ngezathu sokuthi lo muntu usuka nalobo amnyama lo banezela yabo. Abanye uzothola ukuthi amathuna kubo bawagangile abantu bathatha inhlabathi abanye bamaphezulu kwawo bagezela phezulu kwawo sebeza nalesa sinyama lesi esishwayela abantu. Ithongo lihambe ligezwe ithongo ekhaya ukuze lingezi nobumnyama lingezi nani nobubi lokho abakwenzayo lapha emathuneni abantu. Yikho ke ngithi ke abanye baze bathi hayi mina nginesilwane ekhaya kukhona izilwane ekhaya sikhona ukuhlala ngoba nakho kunezilwane mase sambe mase sekuthintwa nemimoya. Imimoya iyagezwa uzothola ukuthi ukhona umuntu owayelapha ake ngisho njalo. Lo muntu mayelapho hamba walanda into ethize wayithatha wangena nayo la ekhaya. Mayesehambile emhlabeni lo muntu loyo lento lena ayilandile izobuya ize la ekhaya ngoba yona yazi ukuthi ingeya la ekhaya. Nalo yamuntu mayeza nimbiza uzoza nalezi zinto zakhe yabo. Naye wagcina njani engageziwe. Yikho ke ngithi kubalekile ukuthi kugezwe amadlozi kugezwe ithunywa kugezwe abantu abadala ngoba mangenzeki lokho kuhamba kuze kuphazamiseke nani nezingane uzothola ukuthi ingane iyafunda esikoleni akusafundeki esikoleni izinto zayo ivalekile. Uhamba uyohlola kuthiwa izilwane ubethele uchele kanti yilabantu labo ohlala ubabiza njalo mawukhuleka noma labantu labo babiza njalo mawenza umsebenzi kanti lo muntu lona wahamba enjani engcolile. Kokunye uzothola ukuthi abanye babeganga behamba ebusuku benza zonke izinto. Lo muntu mayesehambile leyo nto leyo engazange izigeze uyothi umbiza uyoza nalobo omnyama la ekhaya ezocindezela ikhaya. Segcina wonke umuntu akasafuna ukubiza idalwa ngezathu sokuthi labantu laba bageziwe beza ngani ngobumnyama. Angikhulumela ukufaka abantu abadala. Ukufaka abantu abadala kungokunye lokho engikhuluma ngakho kungokunye. Siyathokoza kakhulu.